Audio Jungle. Yabona lezi ndodana, wena wedwa umfana enginayo. Yabona lo mhlaba lo, yonke le ndawo ingeyakho. Lo mhlaba ungowobaba mkhulu. Kuyofanele ukuthi ulime kuwona, utshale kuwona, uphile wena nesizukulwane sakho. Ngizwa ndodana? Yebo baba, ngiyakuzwa. Ya kulungile-ke, kuzofanele ukuthi siye endlini, khona engisafuna ukukufundisa. Yabona ke ndoda, le intelezi enamandla kakhulu. Kuzofanele ukuthi uma usukhulile usunomuzi wakho uchele ngayo kuze kuthi uma kukhona ofuna ukukubulala kufe yena. Manje baba, uma sekufa yena-ke lowo mthakathi, lokho mina kungenza ngibuke njengomuntu ombulali. Lalela-ke ndodana, kofanele ukuthi uyisebenzise le ntelezi ngoba phela lowo muntu naye usuke kade efuna kufe wena, ngakho-ke kufanele uyisebenzise ukuze afe naye. Hhayi baba, ngiyayibonga le ntelezi, ngeke ngikwazi ukuyisebenzisa. Uma bengithakatha mina, ngithemba uNkulunkulu uzongilekelela. Ungamthemba kanjani umuntu ongamazi? Ngoba phela nansi intelezi phambi kwakho, uyayibona. Yebo baba, yabo intelezi ngiyayibona nani. Kodwa njengoba ila nayo idalwe uNkulunkulu. Wena baba uqonda ukuthi sowuthemba into edaliwe. Uye ukuthemba umdali wayo leyo nto leyo. Yabona mfana, asizulokhu siqophisana ngamazwi. Kuzofanele ukuthi uma se unomuzi wakho ubethele bese uchela ngale ntelezi. Wena madoda, Yebo baba. kuzofanele ukuthi ukhulume noLizwe. Lo mfana angimazi ukuthi ungenwe yini. Angazi ukuthi usithathaphi isibindi sokuqophisana nami. Yebo Mphemba, ayidli ibekele baba. Ngizokhuluma nomfana. Hayi lo mfana le nkolo yakhe ngathi iyamhlanyisa. Mangikhuluma naye ulokhu elibele ungitshela ngoNkulunkulu. Uyakhohlwa ukuthi mina uNkulunkulu wakhe engamletha la emhlabeni. Anginjalo nkosikazi? Kunjalo. Kunjalo Mphemba. Yabona-ke lo mfana uzofanele umnikeze lo muthi. Yabona lo uvela lahleka. Uzogquma ngawo, aphalaze ngawo, abese ehamba emfuleni ayoshela intombi. Uzothi uma iqhamuka nje iy'ntombi zimamathele zonke. Sifuna umakoti thina lekhaya nabazukulu. Ne, hambe umnike. Sindoda ngapha ekhaya. Sindoda. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Usukwazi ukuphinde Ngiphinde ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Usuyindoda. Ngiphinde ma ngiyaxolisa. Usuyindoda wena la ekhaya. Ngiphinde. Ngiphinde. Kwazi ukuqaphisana noyihlo wakufundisa kanjalo. Ngiyaxolisa, Ngakufundisa kanjalo. ngiyaxolisa. Ngiphinde ma ngiphinde. Kuvela bahleke lo. Uzoqhuma ngawo, uphalaze ngawo. Usihamba emfuleni oshele intombi ngoba thina sesifuna umakoti la ekhaya. Sizwana. Ya ngiyakuzwa ma ngizokwenza njalo. Akube njalo. Nkosikazi, ayi ngiyathanda ngiyajabula ukuba nonkosikazi onjengawe. Ngagana unkosikazi onemfundiso. Phela lo mfana sebuyele ey'ngqondweni zakhe. Hayi kanti baba. Uyabona ukuthi umuthi kaGobishinga awuthezeni manzi. Ngivele nje ngamngena ngoswazi, ngamngena ngoswazi. Ngase ngimtshela ukuthi yabo musa la ngaphakathi kwamagceka komphembo. Komele uyithobe. Uhloniphe. Ebese ulalela imithetho la ekhaya. Kungenjalo ohlangana nezimbila ithutha. Hayi, cha nkosikazi. Hayi, ngiyaziqhenya ngawe simo sami. Ngiyaziqhenya ngawe nkosikazi. Ngiyaziqhenya ngawe. Oh bakithi ngiyabonga baba, ngiyabonga. Ngiyabonga Mphembu. Ake ngiqedele ukuklina ke baba khona ngizokwazi ukuthi ngiyokwenza isidlo sasekuseni. Hayi, Hayi ake ngiqedele baba. ngiyabonga sithando sami. Yabona nkosikazi, senginesiqiniseko ukuthi uma ngifa indodana yami iyongenzela umsebenzi ukuze nami ngikwazi ukuhlangana nabakithi abangasekho. Kunjalo myeni wami. Kunjalo Mphemba. Uselapho nje, ake ngiphuthume ngiyobheka ukuthi umfana ukukhumbulile yini ukuthi agqume namhlanje kuseni. Ake ngiphuthume khona baba. Ngiyabonga. Lizwi mntanami. Uyabona mina nobaba wakho asikuzondi siyakuthanda mntanami. Ingoba sifuna ukuqinisekisa ukuthi ukhula indoda eqotho. Ngoba phela akekho omunye umfana akekho umuntu esinaye la ekhaya ngaphandle kwakho. Sithembele kuwena Lizwi. Hayi ngoba sikuzonda siyakuthanda. Hayi ngiyakuzwa ma. Kodwa nani phela kubalulekile ukuthi nami ningihloniphe. Nihloniphe nenqumo engiyithatha ngempilo yami. Kunezinto la eningenzisa zona ngenkani ezingahambisani nokukholwa. Mina ma ngiyakholwa mina ngikhonza uNkulunkulu. Ngabe nalokho sakungithanda ma? Usuqalile ke futhi. Usuqalile Lizwi. Uyazi wena ududomusa. Ngithi ngizama ukukhuluma kahle nawe. Wena usungibona nguntanga yakho. Uyazi ukuthi wena uzongibhedela lana. Nayingulube nginonela bo. Uthi ngihambe. Kuthi uhlala noshinga nomfokandlovu, kuthi uhlala noshinga nomfokandlovu ngobe nemali. Bekufanele ungitshele mawungathandi, ethi bekufanele. Kufanele uyitshele umamdala, uthulele sonke lesikhathi ungatsheli. Dali wami, Dali wami, Dali wami, bekufanele uyitshele mama. Ake nisho mntokazi, ezizenzala ezakheni. Ubani nimbone igeza lensizwa? Awusho nomfuni. Ucabanga nje wena ngombuzo agabi. Oh. Hayibo, oh, mina ngisho ukuthi ngizothini. We, phela wena vele akuthandi ukuzenza ngcono. Oh. Hayi asivele sihambeni simshela lo. Ntokazi enhle, yazi sekwenzeka iphutha. Sesihamba ibanga elide kangaka ngisabuzanga ngisho negama. Igama lami nginguNomvula Khumalo. Hawu, ngiyathokoza ukukwazi-ke msilikazi kaMahlobane Mntungwa. Mina-ke izwi lenkosi mfokaMphepha. Yebo. Njengoba kade sengishilo-ke nkosazana enhle, futhi ngiyaphinde ngiyaqinisekisa ukuthi uma ngase nje unginike inhliziyo yakho, ngiyathembisa ukuthi ngiyakuphathisa okuy'khathi zamantombi. Okanti sekuvele kwaqondana-ke nokuthi nawe nguMaMntungwa, okusho ukuthi inhliziyo yakho uyiphathisa okuy'khathi zakini. Ave unamancomo yazi. Hayi. Kodwa ngebhadi-ke. Fike emva kwesikhathi mina khona sethatha inhliziyo yami. Uxolo. Hamba uyokoshela emfuleni, intombi ziningi. Mina ngidinga umakoti nabazukulu la ekhaya. Yo, angithusa yazi. Awu ngixolele nomuntu, ngazi bengaqondile ukuthusa ngale ndlela. Yazi bengifuna ukuthi nje ngikuzwise ukuthi kunjani uma inhliziyo ishaya ngamandla. Lokho kwenzakala njalo kumina uma ngikubona. Oh, ave unesisoka yazi. Kanti yazi ukuba isoka kwami kuyize leze uma ngingezwa isoka lakho. Yazi ngiyafisa ukubona lo mlisa usethatha inhliziyo yakho kangaka. Ngifisa nje ukumbona, ngimthulele isigqoko. Uma ngempela unesiqiniseko sokuthi ufuna ukumbona, fika emfuleni kusasa ntambama ngehora lesithathu. Hayi, nakanjani. Ake ngikuthwese nginazo ukushona. Ake nisho bafethu, ayinyanyisi nento yokuthi njalo masihamba sibe u-4. Abafana njalo bahlezi imisa uNomvula. Ungcono ngani yena kuthini? Hayibo. Indaba nomona. Owani umona? Uma bemthanda nje abafana, bayamthanda. Awuthule zethu ngikhulumi nawe ngikhulumi noqondo. Qondo uthini ngale ndaba? Mina nje ngiyasola ukuthi uNomvula usebenzisa umuthi. Futhi yazi ukuthini? Ufuna ukumthupha ngento encane mayifike ukushaya. Yazi-ke ntombazane, mawufile kakhulu sizokulekelela. Ngiyabonga futhi unengilinda. Hey, wena Mvula, umuntu osekhona ucabanga ukuthi usile. Hawu, kwenze njani manje? Hey wena. Futhi uyakhumbula ukuthi khona u-500 wami ongawubuyisa nganginezolo ngonyaka odlule? Hawu, ngiyawufuna manje. Ubuyise. Ubuyise manje ngiyawufuna. Ngiyawufuna manje. Ngiyawufuna ubuyise. Ngiyawufuna nje. Hawu. Hayi bo Qondi, uzuleni ukuthi uZethule ulo uNomvula uyashada. Mihe angilibeki lapho, sungahamba-ke wena sisi. Hayi shem siyambongela kodwa nje hayi ngihamba ngilibeki engihamba nawe. Mina wangihlezi unomona. Asinawo umona. Hawu, wena ngoba ungabona ukuthi usebenzisa umuthi. Into eyiphathelene noNomvula nje nina niyithanda. Mina ngizoyala. Yabo ugirl la. Ave strong. Ngiyothi ngasho. Hayi sisi, siyoyicela ivuthiwe sisi, usungahamba kahle. Yazi uhambe kahle yazi u-enjoy. Ungasixoxeli nje futhi. Akusana. Kusana nginomona. Umona lento engiyenzayo. Umthetho la Nomvula Khumalo uyabuza ukuthi ngabe uyamthanda yini na uLizwi umphembe. Wena ngodosi kaMashobane uyabuza umthetho la ukuthi uyamthatha yini lo umphembe uNtuli abe ngowakho na. La Nomvula uyabuza umthetho ukuthi ngabe uyamthatha yini uLizwi Mphembe. Bengingazi ukuthi uyangithanda, bengithi udlala ngami wena Mphemba wami. Bengingazi ukuthi uyangithanda, bengithi udlala ngami wena Ntuli wami. Bengingazi ukuthi uyangithanda, bengithi udlala ngami Mphemba wami. Bengingazi ukuthi uyangithanda. Hawu baba. Makhumalo. Yebo baba. Kunento ekumele ngikubikele yona. Ngiphinde ngibikele nabazali bami. Angibaboni endlini enkulu. Bayephi? Abazali bahambe ekuseni bathe baya kaMhlanga emngcwabeni. Makhumalo. Sekuyisikhathi sokuthi ngilandele ubizo lami. Ngoba ebengikwenza yonke leminyaka. Bengikwenzela ukujabulisa abazali bami. Uqonda ukuthini Mphemba? Yabona Makhumalo, ubizo lami lula. Mina ngizalelwe ukushumayeza abantu ngevangeli likaNkulunkulu ukuze baguquke ezonweni zabo. Oh hayi, ungahamba koshumayeza bese ngiphekile mina. Hayi ungiqondi Makhumalo. Mina ngizalelwe ukushumayeza umhlaba wonke. Ngizohamba ngingena imizi nemizana ngishumayela ivangeli lenkosi ukuze abantu bathethelelwe izono zabo. Kunezindawo uNkulunkulu angibonisa zona, iningi lazo liseGoli. Hawu! EGoli baba. EGoli uzobuya nini? Ngizobuya uma umsebenzi engunikezwe uNkulunkulu sengufezekisile. Anginaso ke nami isiqiniseko sokuthi nini. Hawu. EGoli pho. Hayi cha mina sithando, angiyibonje le ndaba leyo yakho yokuya eGoli. Ngibona ngathi uloyiwe nje. Oqala futhi uJesu umlungu. Thina singabantu abamnyama, kumele sikholele kwabakithi abangasekho. uJesu owamaJuda. Lalela lana kweNomvula. Ungaliphathi ngeze igama likaNkulunkulu. Sizwana? Cha. Sithando. uJesu lithi iBhayibheli uyabuya. Kuze kube namhlanje akaze azabuye. Lithi uzobuya ezolanda ibandla lakhe, kodwa akaze azabuye kuze kube namhlanje. Uzobuya nini? Yabo, ayikho indaba kaJesu. Yazi Nomvula, uma uma benobaba bebuya, batshela mina sengihambile. Angeke ngikwazi mina ukuhlala la ngilalelane nawe uphatha ngeze igama likaNkulunkulu. Usale kahle. Futhi yazini ngizokukhulekela ukuthi nawe ugcineni ugcine wangivulela iqiniso. Hawu Mphemba. Mphemba. Hey bhuti, ukahle? Awungakhathazeki sisi, ngi-right. Hayibo, angikwazi phela ungakhathazeki uma ngibona ubhuti oyincwasimende njengawe ehleli kanje. Yini kwenze njani? Ugibela isitimela strong yini bhuti wami? Empeleni sisi, ngisuka emakhaya eNatal. Ngize la eGoli ngizoshumayeza abantu. Inkinga yami indawo yokuhlala yami ngingakuyitholi. Kodwa nalapho ngithembele uNkulunkulu ukuthi uzongilekelela. Hayi-ke, uNkulunkulu useyiphenduleke imithandazo yakho ngoba indawo yokuhlala usuyitholile. Sengitholile. Yebo, usuyitholile uzohlala kwami. Asambe bhuti. Inayo sisi. Uyakhonza uyamdumisa uNkulunkulu. Yabo nje bongibona ngila. Ngiphume enkonzweni. Okusho ukuthi uNkulunkulu uthumele mina ukuthi ngisize wena. Makabonga ongabonwayo. Oh. Yeah. Yikhona-ke kwami la. Okusho ukuthi nawe futhi ikwakho. Kahle kahle wena usuzoba ubaba umfundisi wala ekhaya kanti nami futhi ngibe umama umfundisi wala ekhaya. Ubaba umfundisi? Yebo, njengokubona nje ukuthi akukho ring emndenini wami okusho ukuthi I'm single. And kudala ngagcina ukuba nomuntu. Oh, sisi. Kahle ngamawala. Angithi uthe wena uphuma enkonzweni, ukhonza uNkulunkulu. Kanti la usonta khona nifundiswa ngani ukuthi abantu kumele baqale bashade kuqala ngaphambi kokuba benze lento ofuna senze njengamanje? Oh hayi, sesengikhohliwe yazi. Kulungile, asishade kusasa. Kusasa? Kusasa lokusayo mina ngizobiza umfundisi wasenkonzweni lami eze la ekhaya azoshadisa. Emva kwalokho sizoba umama nobaba umfundisi mina mase ngincedisa kukho konke uNkulunkulu akuthumele kukona ukuthi ukwenze. Empilweni yami ngiyaqala ngqa ukuthola umuntu ukhonza uNkulunkulu njengami ongangehluleli futhi. Angithi phela mina nawe siku same WhatsApp group. Okusho ukuthi yonke into eyenzakalayo sihlanganiswe uNkulunkulu impela. Hayi okay, hayi ngiyakuzwa sisi. Angingabe ngisahlala kakhulu kwephansi, angiphuthume umfundisi ukuze ngimchazele ngakho konke okuzokwenzeka kusasa. Phela kusasa usuku olukhulu kakhulu. Then emva kwalokho-ke sizobe sesiba ngubaba nomama umfundisi. Then mase ngithola ubhuti wami kanye nodadewethu okuyibo phela abazoba ngofakazi kusuku leso olukhulu. Okay, ima sisi konje uthe igama ubani? Hayi, igama bengakakutsheli, igama nginguThandi. Angingabe ngisaphosa amaseko-ke. Bye hubby, see you later. Okay, Thandi. Hayi, shit. Kunezinto ongasoze wayijika Clef. Sho, ibhadi bhadi into. Ngena. Ya. Ngizobheka uThandi. Thandi. Hey, vuka man. Khona mfunayo. Hey, vuka Thandi. Thandi kodwa bengenele yini ngikhona umuntu ofana nawe vele? Thandi ungikhohlisile. Bengene yini ngikhona umuntu onjengawe kodwa vele? Lalela la Thandi. Yabona phakathi kwami nawe lo kade usaqala wena. Sekuphelile. uNkulunkulu angenelele, ngiyaxolisa kakhulu. Ungaliphathi igama likaNkulunkulu la. Ungalingi uliphathe. Sala nalo isokana lakho leli. Sengiheve mina. Umshado lo wethu kusasa. Umshado emaphupheni. Awukho umshado. Pastor Ben. Hayi yabona manje usungibambela umsindo kwamina. Hey, mlandele uPastor B wakho, mlandele.